Ngibingelele iy'ngane zakwethu, uphinde futhi nginamukele kulona likhasi elihamba phambili laphana Imfezeko Media ngaphansi kwezindaba zalo-ke. Iy'ngane zakwethu, ngizophinde ngicela ukuthi uma ngabe usemusha kuleli khasi ngolokhu ngigcizelele njalo inkonzo ukuthi siya-subscribe mese sicofa ibhele ukuze ngaso sonke isikhathi uma ngabe uzwile ukuthi ngempela laphana leli khasi lethi izindaba ezihlabahlosile kube wena kuqala ozithola zishisa zisanda kuphuma laphana-ke kuleli khasi. Ngane zakwethu-ke udida abantu abaningi ipost yomsakazo Ukhozi FM uDJ Sigqameza nosokusabalalisa izindaba zokuthi-ke uyashiya kulo msakazo Ukhozi FM. Sokhumbule ukuthi izindaba zokushiya kuka-DJ Sigqameza sezisabalele ey'nkundleni zokuxhumana, kodwa akakaze aziqinisekise yena njengomnini walo daba ukuthi-ke njengoba Ukhozi FM kunezinguquko eziningi ezifika nabaphathi abasha abazenzile laphana. uDJ Sigqameza ungomunye wabantu naye uthe uyashiya kulo msakazo usefuna ukuqhubeka nezindaba ezithinta isonto lakhe. Kodwa-ke ingathi ukuthi ipost afike wayibhala namhlanje la kade idlala khona uMuca Sifiso Ncwane ojwayele ukudlala kakhulu uma ngabe-ke isimo singahambi kahle. Ubhala ukuthi artist Sifiso Ncwane song kulungile baba, wasithi uma kuyintando yakho baba kulungile noma iy'nkinga zikulandela, kodwa uma kuyintando yakhe kulungile baba, wasithi musa ukukhala usathane uzajabula. #power of the change mandi, #365 people in 365 days, #evangelist PS Mbatha, #21 days. Ngaza ukuthi ubhale kanjalo Sifiso Ncwane ukuthi-ke abantu abaningi ngibonile bayamanisa mayelana nokushiya kwakhe emsakazweni Ukhozi FM. Mhlawumbe kuthini okwakho ukubhala lolu daba? Hlala comment section-ke ngizwe ukuthi luthini olwakhuvo ngalolu daba. Ngila-sponsor ngiphuma nje kodwa ngiyabuya nezinye izindaba ezilandelayo kwividiyo elandelayo. Kwakho ukusubscribe niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi. Ngithanda kakhulu.